ngoba omakoti emzini yabantu bayahlupheka. Nalomuntu ovuma ukuba umakoti uyizihlupha yena. Okay, ngiyabonga kumyeni wami. Sengishilo ukuthi ngumamlaba o straightforward. Myeni wami ngizokuhlonipha. Bantu basemzini wami ngizonihlonipha. Vice versa. Awukwazi ukuhlonipha umuntu ongakuhloniphi. Angithi siyahlangabezana ngowakamlaba la ekhaya kaMlife. Ninama values nama beliefs enu enikhule ngawo, nami nginokwami. Sizobekezelelana ukwakha lo muzi. Ningalindeli 100% kumina, nami ngeke ngilindele 100% kumina ukuze sakhe lo muzi. Nginokwami, nginamagquma nayo yonke into. Umuntu usuke ngaphelele ngashayipekile, kodwa uma esihlanganisa mina namadodakazi akhe namadodana akhe kuzophuma equality yento. Kuzophuma umfazi kaMlife ozokwakha lo muzi athanga indawo makumnandi. Ngoba makungemnandi nobona umamlaba ethatha impahla zakhe ethi myeni wami asambe. Mina nje ngilomuntu ongashoni eceleni. Ingakho ngithe lokhu beningeke nina nize niukusho, akekho bezokusho. Sabantu oningidorize ngizobe ngitrenda nithi kufika omunye umakoti maphi eMaritzburg. Akufikileke uJiba, akufikile uBaptista, akufikile iNgudlungudlu. Angizi ngizotshela abantu ngicela ungakusho lokho okushoyo. Mina ngifuna ukulungisa. Bambukuhle. Kufike umuntu wesifazane naye okhathalayo. Okuvuka ekseni uthi ngaze ngakhathala. Hawu, ngiphethwe yikhanda. Kufika umuntu wesifazane naye oke